ka-Dr. Dube TV. uDr. Dube namhlanje kunento futhi asiphathele yona. Uyapheka namhlanje umkhulu, uyapheka umkhulu. Uthi namhlanje kunento afuna ukusicebisa ngayo nenye afuna ukusitshena ngayo. Mkhulu kunjani uyaphila? Siphila kahle kakhulu. Yebo mkhulu. Ibhodwe lingaka mkhulu? Ibhodwe lingaka la. Yebo. Phela imbiza, umvusakunzi. Imbiza lemkhulu, umvusakunzi amadoda lo. Yebo. Yabona ke manje nje. Yebo. Isafaka lo muthi lo, umchamo wemfele ongofakayo. Okay, awuthi sibone umkhulu kancane nje. Nanku. Yebo. Okay. Wemfele ongofaka la phakathi. Bese ngiyaphinda. Okwesibili. Ngifaka umuthi manje. Ngifaka umuthi manje ngifaka ube strong, khoyiba strong into esenzayo. Yebo. Sengiyawufaka ke umuthi ke manje. Yebo. Yabona ke manje. Sengifaka nako umlotho wamandiya. Yebo. Sengifaka nako umlotho wamandiya. Umlotho wamandiya ke lo ngufakayo. Yebo mkhulu. Konke lo ngizochaza ngake egcineni ukuthi Wenzelani yebo mkhulu? Ukuthi ngiyenza into engazi yani. Umthamo wembongolo emalipha amabili katela. Okay. Imali mkhulu. Okay, ngiyabona. Okay. Yebo mkhulu. Yebo. Bona ke manje nake sengikhipha umthamo wembongolo. Yebo mkhulu, yebo. Umthamo wembongolo lo uchaza funda ngawo. Umthamo wembongolo lo. Ngiyathemba. Yebo. Yabona ke manje sengikhipha umthamo yayo. Oh, okay. Umchamo yashi. Okay, oyashi lo mkhulu. Engofakayo. Lo wasekuqaleni mewumchamo wembongolo. Yebo manje sokuyashi. Uzochaza ngalomchamo wembongolo nalo yashi. Yebo. Ya. Lo muthi njengofaka lomchamo wembongolo weyashi. Yebo. Ngenzela ukuthi uma kunebango esegazini kuwena. Nawo wonke amabhadi onawo egazini kuwena. Kulomvusankunzi ufike uyikhiphe yonke into ocushwe ngayo ucushwa. Mama mhlawumbe ocushwa isoka lakho uyintombi ukuthi ungabe salungelwa yilutho uyintombi ungashadi. Bese becupha kalezini khona ungeke uzwakala wena kube yibona kuphela abazozwakala. Yebo. Lemchamo ke ubambela ukuthi ke yonke lento uyayiphuphisa. Yebo. Yonke into yakho ime ngendlela. Ya. Okay mkhulu. Yebo. Manje mkhulu ngicela ukubuza ukuthi iyona yini lembiza ekukhalwa ngayo kakhulu mkhulu ekuthiwa okhiye le ekuthiwa mkhulu impela abantu mkhulu bakhala ngayo impela bathi mkhulu imampo mkhulu ibheke phezulu. Hayi ivuka ime ithi impo. Yebo mkhulu. Uma kwayisebenzisa nje ivuka imithi impo iyachatha ke nje kuphela. Yebo. Ichatha kuphela lembiza. Ayiphuzwa ngoba phela isinomchamo wembongolo yakho konke okunye. Kanti namanzi empophumo ngiwafakile la phakathi. Amanzi empophumo mkhulu. Namanzi empophumo ngiwafakile la. Kanye nolwandle futhi. Nalo futhi ulwandle liyayiphuphisa futhi nazo ibango esegazini kuwena. Umuntu yebo. Ngoba phela kuyenzeka umuntu athandana nentombi. Kanti le ntombi othandele nayo awuyazi ukuthi ifelwe isoka. Abakhonyana abangaka. Yebo. Ungazi ukuthi kwenze njani ngoba phela wena phela uthi intombi kanti awufele umuntu lo ilesinyama. Kodwa uma ungaphuza lembiza lo sinyama ngeke usimukele. Yebo. Waqhatha ngalombiza lembiza le ngeke usimukele lo sinyama. Uzoba right wena njengendoda. Yebo. Yani yala futhi ukuthi madoda uma kanti unomuntu osifazane noma wona osifazane kanti unesoka. Ozama futhi ugezela ngesiqunga. Uziphume yonke into esegazini kuwena. Ungahambi ngoba kuzombundela amabhadi la kuwena. Musuthi unamabhadi. Okay mkhulu okusho ukuthi uma wade uqeda nje ukwenza ucansi kubalekile futhi mkhulu ukuthi ugeze ngesiqunga. Ngoba lo muntu omazi uyaqala nawo omazi noma ufelwe indoda. Yebo. Noma wakhipha isisi. Yebo. Wena ungazimukela yonke lento. Kodwa ngalembiza ikhipha wonke lamashwa lembiza abhedayo. Iqaqa okhiye lembiza mkhulu. Iqaqa okhiye lembiza ikhipha amashwa kuwena egazini. Yebo. Owamukela la bakhonyana noma intombini ulokhu uthi uyisoka kanti kugcina futhi ogezi. Kodwa lembiza isetha yonke lento.
Manje mkhulu ake ngibuze futhi isebenza ngabantu besilisa kuphela yini lembiza noma mhlambe ayikhethile nabesifazane yebo iyasebenza kakhulu futhi nakubona yebo ya mkhulu abantu ngibabonile bayakhala impela ngayo bayakhuluma ngayo basho ukuthi hayi impela ebusuku ubusa impela kutolika wena ekseni ukuthi hayi mekunjani ukuhlwa ngoba impela hayi kuthiwa akulalwa lamkhulu kunjalo nje ngempela izophinda futhi lembiza itholakala eGoli kumfowethu lo seGoli eGoli yebo kwibench yakho mkhulu ngolosina ngoluzayo izobe sifikile eGoli yebo igama lanje uma uyifuna kuthiwa inkunzi yembongolo inkunzi yembongolo Thayima ngoba phela inkunzi yembongolo le hayi yabekezela hayi mkhulu kuyaziwa imbongolo ithi mayibheke nemazi yebo ithi mayibheke idivu ilibekile idivu ithi noma ungakhahlele emazi ikhahlele ngenyawo ithi yakhahlela ilokhu ibekeze inkunzi lokhu ikhona la ithuli yebo kuphuka ubhici abe pho iyothi mesiyifika izokhiphana inkunzi ikhipha into engaka yensimbi yebo cabanga ekhulu phambili njengowangenza yebo mkhulu yebo hayi yothi uyibona imanzi uthola useyikhamisa yebo mkhulu ungadlula lapho uhamba nentombi yakho ngiyakutshela impela yebo ungagcina nawe usukhamisa usuwenza lento enziwayo la uthi ha njenganembongolo hayi yona lapho siyakhanya yebo ingabe ngifaka lo mkhamo wami ngoba ngifaka into strong uthake ngayo la mkhulu ufuna umuntu osebenzisa yona lembiza mkhulu enzise kwasambongolo kanjalo futhi okay yebo mkhulu uvutha be yebo ngonjalo lezalwane lokuthiwa umchamo wemfele ke nazo si-strong ingako ngiyifakile nawo la yebo mase kuthi umlotha lona hayi unawo phela yakwazi-ke ukuphuphisa yonke izinto engasili usuya lapha-ke futhi semthami mkhulu ngisho lana uma kuthiwa kube kuyilumbu uyadlula lo lumbu ngeke uze ulithole uma kuthiwa umfazi unelumbu noma indoda inelumbu ngeke uze ulithole lo lumbu lelo ngeke uze ulumukele ilumbu ngoba udle le nduku okusho ukuthi le nduku mkhulu isiyaphinda futhi iyakuvikela yaphinda yakuvukele yebo thatha ngasasa kanti ukulo muntu uphinde uyithathe ngakusasa ukhipha wonke lo doti la egazini kwena yebo manje mkhulu ake ngibuze manje umchamo wehashi mkhulu kancane nje futhi usiphinde usichazele ngawo wona wenzani wona uchamo wehashi noyembongolo yebo iwona phela lo ophuphisa izibango esegazini okay noma ngabe ubunebhathi uzoyiphuphisa yebo nolwandle futhi ngolifakile uzophuphisa yonke leyo nto okay wena udlule lokuvalwe khona namanzi empophoma la phakathi nolwandle la phakathi yonke le nto la nomuntu la phakathi yebo umuntu ostrong kabi lo ngofakala yebo uthe yini konje mkhulu igama lalenduku ababukele bakhama beyidinga uthi nje ufuna inkunzi yembongolo hey mkhulu kuyabonakala kodwa ibhodo emalini ngaka le ihlala isikhathi esingakanani mkhulu mengithi ngiyabuka le bhodo likhulu kakhulu mkhulu hayi amningi lo ngiwakhe namhlanje yebo kodwa futhi nje nayo uzoshophele yebo manje ungawuphuthumanga hayi uyashesha phela kuphela uyaphela mkhulu yebo hayi ode uposelwe ulandele ekhaya ngabe ulande mose wasekhaya ulande yebo uzoyizwa kahle impahla enkulu ngoba mkhulu uposa yona yonke indawo yebo nangabe usempumalanga noma ngabe ule ePitoli noma ngabe ukhona futhi la eKZN naseGoli sisaposa noma ibranch ikhona ekamkhulu uDr Dube kodwa futhi umkhulu usaposa yebo ko Eastern Cape yonke indawo mkhulu ubuke nje number umfowethu leyo nina baseGoli senyayazi vele yebo mawuthe nje ufuna inkunzi yembongolo kuyena umfonela ukuthi umaphi lo khona uzokwazi ukuthi ukuqhuma zakukhombisa ukuthi naku le ngekhona yebo aseGoli siyatholakala ngolosine izofika yebo mkhulu izolo sikhona yebo yona inkunzi yembongolo le iyona inkunzi yembongolo la iyabekezela imbongolo yebo mkhulu isilwane ngiyaqaka nje ukuthi abafana bamanje
kuthiwa babulala amantombazane ngoba bexabene. Bheka imbongolo ikhahlele kangaka ikhahlele embombweni. Imali nje engabuyiseli ngokubi. Ithi nje mina cha ngifuna lokho lengokufunayo. Hayi ukuthi ngizobuyisela kwena ngokushaya. Kodwa ngoze ngokuthola incenga. Ilokhu incenga mkhulu yebo. Manje wena ukuzubulela umuntu osifazane nombulala ngaliphi? Yebo. Hlukana nokubulala abantu besifazane. Abantu besimame. Yebo. Hayi bekezela nje akusho lutho lokho noma ngabe ukushayile. Kanje buka nje imbongolo iyakwazi ukubekezela kodwa wena imbongolo wena uhlulwa yini uthi umuntu ukwazi ukubekezelela omunye umuntu ukubekezelela omunye umuntu onjengomuntu osifazane yebo akwazi ukubeka nje nendoda usuzoba umuntu osifazane umuntu obuthaka kangaka yebo mkhulu la ukohle Nkosi mkhulu uthekwa nje futhi ayikhethile yona lembiza le yabantu besimame nabantu besilisa noma bayakwazi ukuyisebenzisa ekhethile lokho bani uyisebenzisa yebo impilo lenhle kakhulu le yebo motho ufuna inkunzi yembongolo inkunzi yembongolo inkunzi yembongolo ikhona uzayizwa kahle yebo umkhulu uyapheka ke babukele emakhaya uyapheka uphekela nina impahla zenu ngoba uyazi umkhulu ukuthi izinto ezinjenganalezi emhlabeni ziyadingeka kuyashoda kwezinye izindawo mhlambe nawe unenkinga nje uthuli ngoba phela inkinga zethu sabantu besilisa sikhuluma kodwa uthinta umkhulu nje yena ngqo uzokwazi ukuthi akusize uzokwazi ukuthi akukhulumane nawe nikhulume nibonisane umkhulu nawe uthole usizo umkhulu ngicela utshena ababukele emakhaya ukuthi abalike baphinde basubscribe futhi umkhulu ngoba lokho kuyasisiza thina njengabantu abashare lolu lwazi hayi ngilike ningisubscribe futhi yebo ni like niphinde ni subscribe babukele emakhaya futhi usizo lana kule mbiza kakhulu yebo uyathembisa mkhulu ngoba phela manje ngingasavuki yebo hayi igceka kusaba kuhle egcekeni akuhambi kahle mkhulu singathi kuyaxatshwana le cha ile ndaba lokuthi hayi ikhona lento engasanyakazi lengasahambi khona kahle enye indoda ke igcina sithi hayi izosebenzisa ulimi ukuze umuntu osifazana mesiyajwayela yebo nakho lokusebenzisa ulimi lo olusetshenziswayo yebo kuba ngamabhadi yebo ngoba phela usebenzisa ulimi ngoba ukuthi wenzela ukuthi phela khona bezojabula yebo awumazi umuntu kade keep isisi noma eleni nobali engayezona wena usuyajika usebenzisa ulimi usungene emabhadini yebo kanti phela lokhumbula phela ukuthi ayibukwa ngamehlo yebo ithintwa ngomnyama nje kuphela hayi uyibuke ngamehlo wena mase uyibuka ngamehlo usuyenza yonke lento yakho yenzayo yolimo uzongena enkingeni yebo uzoba nebhadi kanhlukanani nani mantombazane futhi ungayithinti lethi ingayibuka ayibukwa ishongo ngomnyama yebo mkhulu ngoba uzothi unebhadi uthi esangomeza uthi sangoma inyamba esingaka kwakwenze njani wesilwane asiboni manje ukuthi yini le yebo kanti wena hamba uyifaka yonke indawo nje uyifaka yonke indawo ngolimo okusho ukuthi mkhulu iyasidala isinyama usuku lesinyama impahla lesinyama ugcina usuyinkinga nje endoda amadoda afika kuhlangana abakushaye ngempama endleleni yini na uhamba wenza into ongatshelwanga yona yebo wena sibafanele yakho umuntu kwakhuluma indaba olimo wena wenza into ongayazi manje suyadinga ukuthi unamabhadi uyalapha wena uyalashwa awulapheki yebo ngoba abantu uzolapha lento yakho yenzayo ngoba la kusasa uzobuyenza futhi uzothi eyikhipha namhlanje ngakusasa futhi uphinda kuyona lento leli bhadi lakho uzokulinjalo yebo kanani madoda nokusebenzisa ulimi imbiza induku ezosebenza ukusebenza induku ivuke yithi mpo iqhubeke nomsebenzi wayo ukusebenzisa ulimi man yebo mkhulu yebo mkhulu kuqhubeka induku nomsebenzi wayo kuqhubeka induku nomsebenzi wayo hayi ukuthi usebenzisa ulimi lwani otshelo balo ubudodilo otshelo abelungu mkhulu hayi ngisubscribe balaleli yebo simbiza ngisazoyikhipha hayi angipheli usazozwa kahle ngoba phela uyalapha mkhulu yalapha la yebo uyalapha mkhulu uyabatshena futhi abanye abadinga ulwazi uyasiza ngithofoze khona ngizokhuthala nami yebo mkhulu ba like abantu baphinde ba subscribe abanga ukuthi hayi nizwe kahle hayi bazwe kahle mkhulu nabasegula abaphuthuma yebo ngolosini zobe sikhona
kodwa nangolo ithatho lokuncenga ubuza kumfowethu lo segoli uncenga ubuza imbongolo seyifikile noma ukuthi ufuna imbongolo. Yebo inkunzi yembongolo inkunzi yembongolo babukele emakhaya ayikhahleli yapakela. Yebo mkhulu ngiyathanda mkhulu umuthi imbongolo iyancenga noma lo wesimame lesimame imikhahlela lenye ikhahlela yesilisa ayibuyiseli ngesibhakela ayishayi le ayibhakeli yona iyancenga izithola into eyifunayo egcineni ungasingahlulwa imbongolo samadoda sabantu masiyayimela futhi ekugcineni mkhulu emva lo mesivumile futhi yebo isuke sivumile yebo uzoyizwa izikhonkobale yebo hayi ikhali kadina amathele ngedevu mkhulu kathi phela unyaka ishawa yebo mkhulu yebo usumabongo ukuthi uzoqhubeka yebo uzibambe hayi mhlambe kodwa ngicabanga ukuthi abanye phela abazazi imbongolo kodwa ke abofika la ngibashela yebo nohlushwa indoda yebo ayafunela umkhulu ukuthi hayi indoda engihlupa nayi indoda ingishaya bo sengomsethila mina izinto zakhe asifunela umkhulu lohlushwa engazi yebo okay mkhulu hayi na ohlushwa indoda uthi umkhulu akangakhali yedwa Nkosi yami akabuyele ngala kumkhulu achaze isimo ukuthi kwenzakalani umkhulu angakwazi naye ukuthi amsize futhi naye yebo babukele emakhaya enisale kahle ke sizobonana futhi kungekudala umkhulu esephethe ezinye futhi eyishubisa umkatsha mkhulu yini emzoba umkhulu mhlambe ezobe siphathele yona ngesikhathi esizayo umkhulu sicela ufunda utshena babukele emakhaya kuloko kuzayo ngizobe ngiphasa ehoshweni yebo mpophemene ehoshweni ngizobe ngikhuluma ngenyonga yebo mkhulu lokho ephalasa imali okay ngikhuluma ngenyonga ephalasa imali yebo mkhulu kuloko kuzayo okay mkhulu ngizofika eduzane. Alright hayi sibonge kakhulu mkhulu sibonge kakhulu mkhulu emdliwa kodwa yona mkhulu sifuna ukwazi ukuthi awumile yini ngayo usayikhiqiza yini usayiposa yini imdliwe mkhulu hayi sengibonga kakhulu lokho sengibonga kakhulu endaweni eziningi hayi sengibasizile abantu yebo umdliwa ubalekile ukwazi ukusebenza la ngawo yebo ukwenza yonke into umdliwa ningakhohlwa umdliwa yebo mkhulu ngabulungile ngathi cha indaba engala emidliweni yebo hayi ukuthi silwana hayi cha umdliwa sokuyinto ephila kuwena egazini lakho ikhiphe yona yebo ulungise iqoqa ngenilanga yebo mkhulu sengayiqoqa ngiyanikhumbuza ngingakhohlwa yebo nomuthi okuhlaziya amaphupho omkhulu usakhona naye isakhona yonke leyo nto khona yebo umuntu okuhlaziya amaphupho ukwazi ukuyibonela idlozi lakho ngokwakho ubone ukuthi kuthiwani uzozwa ngalo ukuthi ungezwa ngobhulelo ungezwa ngomkhulu uDr Dube futhi uzwe ngedlozi lakho ngqo ukuthi kwenzakalani yebo mkhulu yebo hayi ni subscribe babukele emakhasi yami mina baphetha ngisho ama-present omunye uthi ufuna unomthiphi angathi kuzola phela ngathelana nomunye abantu bazolala phezulu